Right, this is no 10 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Polokwane City 1. My brother, how do you feel about the game namhlanje? But ngiyakuzwa mfowethu yabona isilungu angisazi kodwa ngizoqala bukela yabona mfowethu mina ngikhala ngokhosha ukhoshi umkhiphelo lomfana abamizwa uQmdiwa lo udlala kakhulu lo ibhola bomela ngabe nje yabona sithi nje eqala i-team yabo iqale kahle mina ngaze nje ngikhuluma into engekho yabona iqale kahle ngokhipha lo mfana ubhedile nje mina ngikhiphe yabona umuntu odlala kahle uLodge yabona akubonakali nje ukuthi yena uphume ebhenchini nomuntu ubuya kahle nje yena yabona udlala kahle naye umkhiphile futhi umkhiphile na umkhiphelana ucoach abantu nje uyabona abantu abafakile bawisile i-team kabe ngeze ngiqamanga mina yabona kumele abe nje yena lafana abafakile afakanga awudlulise mfowami nawo uPaul Showbet wena ngicela uze ngapha kancane wena ufule kanjani ngegame namhlanje Bafo, I'm very disappointed. Yabo nje asikwazi ukuluza 4 points in 2 games. Yabo nje ePhakani amfowethu. Bekumele kube sina 6 point manje.